Sanibonani uSimphiwe kaNtombela sisakhona la kwingoma kaZwelonke. Sinentombi yethu la enkulu ugandaganda. Okay, sawubona sisamcela ukuthi uyichaze uba kodwa futhi udumile kakhulu. Uzosichazela futhi nanokuthi udume ngani. Yes. Cha lo bingelelayo ugandaganda lo khala ubugudluku ngokulayisha amatshitshi. Sithi ulo njengengoma angiyibambe ngoba ndaba baningi. Ngiyibambe. Cha mina ngiyintombi nje esencanyana ngidabuka phansi le enquthe esigodini saseThelezini. Namhlanje usuku olukhulu lapho zonke ingoma ngokuhlukahlukana kwezifundo ezikhona la ezweni sihlangene sizobungaza ubukhona bazo ngento enhle ezenza ivikeleke ezintweni ezingcolile ezenzakayo ezweni. Sengomeni lana siyahlangana sisazana nabantu abaningi esingabazi okuyinto enhle kakhulu ke leyo esicela ukuthi iqhubeke yenzeke. Cha okuduma ke nje bafethu 1 2 3 nje kulula kakhulu. Lentombi leni yaziwa ngisho ingane encane engakakwazi ukukhuluma iyakwazi ukuthi khona umuntu okuthiwa ugandaganda ngisho impumputhi ingakazi umbona iyakwazi ukufila ukuthi hayi khona umuntu ugandaganda la. Ngi-artist ke mina bafowethu ngumculi. Khona ingoma yakho lo dume ngayo. Lalela ile ngoma lena. Hayi sithi yeyela. Sithi awu. La. Hayi sithi yeyela. Sithi ibambi yoziphunyuka le ngoma lena bafowethu ngiyajabula kakhulu sikwazile ukuhlanganisa izizwe eziningi ngoba ngisho umuntu ongayena uZulu uyakwazi ukucula le ngoma futhi uyakwazi ukuthola iminingi ukuthi kwenzakalani lana. Yebo ngaphandle kokuthi azachazelwe okuyinto enhle lena engibuka ukuthi namantombazane asemancane ayaqhuquzeleka ukuthi nawo kungahle kwenzeke ayibone sefana naye lo gandaganda lona ngiyintombini Siyabonga kakhulu. Kubonga mina ngane yakwethu. Siyabonga kakhulu iyo ke le ingena ngane media together with Ingonyama Media. Siyabonga kakhulu intokazi yethu enkulu ugandaganda. Siyabonga Mbo. Hayi ngiyayibongela nami ngane zakwethu sibonga kakhulu. Siyabonga.